Ezihamba phambili izindaba namuhla zenze umehluko izimvula esifundeni saseHerigwala. Umfundisi waseManguze uchithe ukutholakala nezitho zangasese zabantu kanti umasipala waseMlalazi uzimisele ukusiza abashonelwe ukuhlaselwa umphezulu. Lezi izindaba ze1 KZN TV kanti uyifundela uNondumiso wakamlondo. Ngikubingelele mphinde ngikwamukele mbukeli. Imeya kamasipala wesifunda saseHerigwala ke maphakathi nesifunda saZulu-Natal ukhansela uMluleki Ndobe uthi izimvula zakamuva zenze umkhulu umehluko ekulekeleleni kwinkinga yamanzi ezindaweni ezakhelene nalo amasipala. uNdobe ke ubekhuluma kanjena ngenkathi lomkhandlu uzothula kwabezindaba ibanga osulihambile malungana nokwakhiwa kwesiphehli samanzi esizodla imali ebalelwa ezigidini eziyinkulungwane u100 million wamarandi. uNdobe ke uthi ke weneme ngebanga eselihanjiwe ukwakha lesi siphehli samanzi. Lena ke enye yezinguzanguza zamathango ezizoba ke isixazululo enkingeni yamanzi ebihlasele umphakathi wakule ndawo nowaseHerigwala namaphethelo. Njengoba ke sekusemome kuqedwa kokwakhiwa kwesigcini manzi esizodla ke izigidigidi zamarandi. Le water scheme yezigidi izokwaziwa ke ngeMeyithi water scheme. Sigijima kakhulu kubona bonke omasipala abakhele iHerigwala emzimkhulu eGreater Kokstad ebuhlebezwe eDr Nkosazana. Sinama strategic projects amaningi esiwenzayo amakhulu, iBhulwa Dam emzimkhulu, sine IBC Dam esiyiplanayo. Kodwa kulomphakathi esikuwo sikhanda i-regional water scheme ebizwa ngokuthi kwaMeyithi Kloof water scheme. Inama phases awu4. Uma esephelele wonke lama phases izodla imali engaphezulu kuka 100 million. Njengamanje ke sibona umsebenzi omuhle kakhulu osowenzekile ngoba njengamanje kule ndawo esikuyo sibuka ama reservoir, ibulk pipeline, ireticulation eseyenziwe. Eminye yemiphakathi seyiyakwazi ukuwathola amanzi, kwezinye indawo sibhizi nereticulation ukuqinisekisa ukuthi abantu bayawathola amanzi ngendlela. Njengazo zonke ke izifunda ezakhele iKwaZulu-Natal nale ndawo ke ayisalanga ngaphandle kusomiso, kepha ke izimvula zakamumva zenze ke omkhulu umehluko kanti umasipala kule ndawo usuqome ukunciphisa unswinyo nemithetho enzulu elawulwa ke ukusetshenziswa kwamanzi ngenxa yezimvula. Siyajabula nje ukusho ukuthi njengamanje sesithande ukunciphisa kuma restrictions ebesiwafakile ngenxa yesimo sesomiso ikakhulukazi endaweni yaseXhobo kanye nasendaweni yaseKokstad. Lokho sikwenze ngenxa yemvula esiyesazithola kwinyanga kaDisemba nangoku ngoJanuary, kodwa siyaqhubeka nokuabstracta kakhulu emifuleni emikhulu ekhona nokubheka amanye ama possibilities njenganokudrilla ama boreholes sithi kuwashonisa, sibuke nokunye okungakwazi ukusilekelela kwisimo esibhekene naso, including ukusebenzisa ama springs siwa protect, sikwazi ukureticulate sisebenzisa ama springs ukuze sikwazi ukumitigate impact ye drought ekhona njengamanje. Izindabeni ze1 KZN TV kubika umndeni uMfokambuze eMashobanene emzimkhulu. Umholi webandla uSindiso Gospel Healing Center esendaweni yaseManguze enyakatho nesifundazwe saZulu-Natal umnumzana uMandla yakhe Jiza Mthembu uthi ke kungamampunge odwa ukuthi yena watholakala namakhanda abantu nezitho zabesilisa zangasese. Lokhu ke kulandela ukuthi ke ngemuva kokuba kube namahebezi ke ukuthi uboshelwe endaweni yaseMozambique ngenxa yalezi insolo. Umvela seke uqinisekisile ukuthi yena ubesidlalela emzini wakhe oseMozambique. Wamkelwe ngenhlokomo umphakathi amalungu ebandla nabakwadlodlo. Umfundisi uMthembu webandla iGospel Healing Center evela ezweni laseMozambique. Lo mfundisi waseManguzi ushaya ibuya kuleli kulandela ukusabalala kwamahebezi athi wakhalelwa ngamasongo wasigonyela ezama ukweqa umngcele ohlanganisa elakuleli nezwe laseMozambique ephetheke amakhanda abantu kanye nezicubu. Kuphinde kwasabalala ezinkundleni zokuxhumana ukuthi lo mfundisi ushonile kuleli yazwe kulandela ukuba ke ethole ibhayili ngazo izinsolo zamakhanda. Lo mfundisi uyasiphika lezi zinsolo uthi ke azimthusi nokho. Empilweni yami ukuthi ngoba ubuholi bami lokho engibubeke uNkulunkulu akukho kunzima kimi futhi angethukile futhi ngalokho bengiyazi ukuthi angikwenzile. Uma ngabe abantu bekhuluma leyo nto leyo angifikanga ukuthi ngihluthuke noma ngiphatheke kabi, kodwa ngibhekile nje bese ngiyazikala mina ukuthi umsebenzi wami usezingeni eliphezulu njengoba ngiphilisa abantu ngokukamoya ingcwele ngibathandazela bephulukiswa efeni.
kumele vele ngibongwe ngokubi laba banamadimoni kaSathane kufanele amadimoni acasuke ngami bese ngikhipha ko WhatsApp nakuma Facebook ukuze bakwazi ukuthi bazuze igama lami kodwa okuhle nje ukuthi asikho isiboshwa esake sahlala nomndeni waso ngaphandle kodwa sibulale abantu ngikusho ukuthi kusho ukuthi laba bakushilo banamanga ngami. Ephawula ke malungana nokukhalelwa ngamasongo asigonyela uMthembu uthi ke asikho isiboshwa esizichanaselayo. Qala lo msebenzi ngisewumfana angikaze ngitholakale ngizoma lapha esigcaweni senkosi noma ngabe yiluphi uhlobo kodwa nje kuyaqala namhla futhi ungincomile ukuthi uncoma ukuthi ukuza kwami la kukhombisile ukuthi bonke abaholi fanele babevelelwa yinkinga benze njengoba ngenzile nami lokho ngikujabulele lobo labo bathe bekuyisifundo emabhukweni abo futhi kumlando lokho abakazi behlangabezane nabo ngumholi oqotho. Izindabeni ze1KZN TV kubika umndeni uMfokambuzi eMashobanene eManguzi. Imeya kaMasipala soMlalazi eNyakatho nelikaMthaniya uKhansela uThelumoya Jekezulu uthi ke bazibophezele ke ukusiza imindeni emibili ongowakaKhuzwayo nowakaNtshangase oshonelwa abantwana emva kokushawa umphezulu ngeledlule. Umakeba ke kusho lokhu ngenkathi ke ehlangene nalemndeni ukuzwa ukuthi ikuphi lapho udinga khona usizo ukuze ufihla amalunga awo ngesizotha. Iyona leni indawo yaseMbongolwane eShowe lapho umndeni wakaKhuzwayo ulahlekelwe khona umzukulu wawo emva kokushawa umphezulu ngeledlule. Umasipala uMlalazi usuzibophezela ukuthi uzosiza imindeni emibili evelelwe umshophi wokulahlekelwa abantwana abaneminyaka elinganiselwe kweyishagalombili. Imeya lo masipala uKhansela Thelumoya Jekezulu ibe nomhlangano nalemndeni ongowakaKhuzwayo nowakaNtshangase ukuzoza ukuthi ikuphi lapho idinga usizo khona. Bakuvezileke ukuthi ayikakhulu laba kwaNtshangase okuningi bese bezamela ukuthi behlangabezane nakho. Base bacela ukuthi umasipala ungenelele ekuthini bebe netende la uzokwazi ukuthi abantu abazobeka umntwana bekwazi ukuthi behlale khona inkonzo yenzelwe kulona. Bilungisele futhi nomgwaqo kanye nala kuzoba khona itende khona. Sizibophezele ukuthi cha lokho sizokwenza ukuhlangabezana nabo. Kanti umndeni wakaKhuzwayo wona ovela eWard 4 kuvele kwacaca ukuthi cha bona abakwazi ngisho umnyakazo ngesizathu sokuthi akho ngisho yedwa umuntu osebenzayo khona. Lemndeni yomibili izwakalisa ukuthi yakudinga ukusiza umasipala kwazisa omunye umndeni wakaKhuzwayo akukho umuntu osebenzayo kuwo kanti nendawo ngenela ekhaya ayikho esimene esikahle njengoba ezodinga ukuthi ibeke netende. Asikhala ngomasingcwabisane ithenda ukudla konke nje besingenakho. Phuma esikoleni ntambama baficwa ukuduma kwezulu laseleza umonakalo kulo wakithuthobana. Uzalwe indodakazi kaBhude engimelamayo waseshona nje khona lapho. Kube into ebhlungu kakhulu impela ukuhamba kwakhe lo mntwana into esibulala kakhulu ungababikho kwe-high school eduze. Besingathanda uba umnyango wezemfundo usicabangele usakhele high school engasibe seduze ngoba onke ama-high school akhona akude kakhulu ingane ivuke ekuseni ngo-5 ize zofika esikoleni ngo-8. Undaba ezithi uphinde wabalula ukuthi basazohlangana nomasipala wesifunda inkosi Cetshwayo kanye nomnyango wezokubuswa kwabantu ukuhlinzeka umphakathi ngabafana bezulu phecelezi ama-lightning conductors. Sike saqala sayiqhuqumezela imindeni emva kube nesehlo esesileke lapha endaweni yaseVume Ward 8 ukuthi abalaba bangakwazi ukuthi bekwazi ukuthi befake ama-lightning conductor bekwazi ukuthi bewafake. Kodwa futhi kwakunohlelo esafuna ukuthi siliqale kanye nomasipala we-district ne-department yako cooperative governance and traditional affairs ukuthi mhlambe sikwazi ukuthi siyibheke lento yokufaka ama-lightning conductors. Indawo yaseShowe ingenye yezindawo ebonakala zanda isigameko zokushawa kwabantu umphezulu. Ezindabeni ze1KZN TV nginguthabani Maphumulo eMbongolwane eShowe.
Ukuzimisela ke nokwenza umsebenzi wakho ngothando ikona okwenza uKapteni Abraham Makhunga wasestation samaphoyisa eMtubatuba wahlabana ngendondo yokuba umseshi ovelele eNingizimu Afrika yonke. uKapteni Makhunga ke uthi akukho okudlula ukuthi umuntu mangabe enza umsebenzi wakhe azimisela aphinda awenze ngobunono, ikakhulukazi njengoba ke umsebenzi wokuba umseshi ungelula, udinga umuntu futhi ohlakaniphile futhi owaziyo ukuhlela. uMakhunga ke kusho lokho engxoxweni ekhethekile abenawo neziko lezindaba le1KZN TV namuhla emva kokuba ke ehlomule ngendondo ye-Best Detective of the Year ngempela sonto ke kuwumcimbi omkhulukazi obubanjelwe eSun City eNorth West. Ukuba ke umseshi kungeminye imisebenzi enzima kakhulu futhi enobungozi kakhulu njengoba ke umsebenzi wakho kungukuphenya amacala, lokho ke kusho ukuthi kumele ufune izigilamkhuba. uKapteni Abraham Makhunga uchonywe uphaphele gwalagwala ngempela sonto njengoba ehlabene nendondo enkulukazi yokuba umseshi ovelele kulo lonke lakuleli emcimbini wokukomelisa amaphoyisa aseNingizimu Afrika. Kanti ke uthi akulula ke ukufika kuleli zinga ngoba kuwumsebenzi obucayi odinga ukuthi umuntu azinikele. Akulula ukuthi ungathola i-awards efana nale, especially nje njengoba ngize ngafika kuma-finalist e-national. Kukhomisile ukuthi even ama-cases esiwatholayo, especially ama-cases ama-murder. Kuma-cases ama-murder besa-receive ku-report ama-cases awu-16, sakwazi ukusolve ama-cases awu-14. Lokho engithemba ukuthi kungenze futhi ngaba phezulu ukwazi ukuthi ngize ngifinyelele kuma-finalist. Njoba ngigcine ke sengiba i-first runner up. uMakhunga uthi ke bayashoda baseshi kuleli kanti abantu bayadinga ukuthi bawucabange lo mkhakha uma kodwa unothando lawo. Ngiyothola ukuthi mhlawumbe abathanda ukuza kubaseshi ngoba manje uma umseshi uvuka ebusuku uma kuthiwa nje kune-murder case esikhona, ngenza sure ukuthi ngiyahamba ngiyovisit i-scene of crime, ngenze sure ukuthi ngiprotecta i-scene, ama-clues asuke ekhona lapho. Uma kuno-suspect ngisho ngabe ukuphi ususpect kufanele simlandele size simthole. Ingakho kuyuthola ukuthi kuma-detectives akufani mhlampe nakwamanye ama-unit nakwamanye ama-branch ngoba uma ushayisile ushayisile. Awushayisi kuma-detectives ngoba kufanele uma kune-case ekhona e-serious ihlale isengqondweni yakho ukuthi ufanele uyisolve leyo case. That's why kuyuthola ukuthi kwesinye isikhathi siyashoda ngama-detectives. Khona manje obambele u-station manager u-Lieutenant Colonel Mthokozeni Mpungose uthi ke lokhu kunqoba kukaKapteni Makhunga kumele kube isifundo esihle nakwabanye kubagqugquzela ukuthi benze umsebenzi wabo ngokuthanda nabo ke ukuze befike kuleli zinga likaKapteni uMakhunga. Nathi siyayibongela njenge-management imastation wala eMtuba, siyambongela phela Mngomezulu. Nathi njenge-management siyayibongela ukuthi sibe nomuntu onjalo e-station ohamba wasimela. Sesiyaziwa singumuntu batuba ukuthi cha sinamaphoyisa siyasebenza. Ngimbongeleke naye uCaptain Makhunga nge-award oyitholileyo. Siyambongela. Usibeke ebalazweni. Ake sibheke engosini yezomnotho. Irandi ibizo 13 rand 46 cents uma beqhathaniswa nedola laseMelika, libo 61 rand 98 cents uma beqhathaniswa nompondo waseBrithani, libo 14 rand 52 cents uma beqhathaniswa ne-euro yase-Europe. Igolide lona lime $1,210 19 cent ounce, kutsolo ongahloziwe bo $55 72 cents umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Iqembu leLamontville Golden Arrows limangaza abaningi elisayinisa uNkosinathi Mthiyane ngemuva ke kokumboleka kwezikamagebhula eOrlando Pirates kuze kuphele isizini. Umthiyane ke ujoyine iPirates ekuqaleni kwesizini esuka kwiChupa United, bekuthiwa ke uzobuyela kwiChilli Boys ngemuva ke kokuba iPirates iphothule isivumelwano naleli qembu sokushintsha-shintshasana ke ngabadlali. Umthiyane ke wabamba elikhulu iqhaza kwiChippa ngesizini edlule njengoba asiza leli qembu ekuthenini kuphele isizini leli endaweni yesishiyagalombili ku-PSL, kodwa ke akakaze adlale kwisigaba sesibili sokuqala ke sesizini kumabhakabhaka ngenxa yokulimala. Ake sibheke isimo sezulu sakusasa. Empangeni zobelibalele ekhipha umkhova etsheni kanti amazinga okushisa u22 kuya ku41 degrees eThekwini, u22 kuya ku33 degrees eMgungundlovu Ndongazibomvu, u19 kuya ku37 degrees oLundo Mahlikihliki, u21 kuya ku39 degrees eXhobe eMantente, u16 kuya ku33 siphethe ngeFriday eFilidi, u17 kuya ku33 degrees. Zingako ke mbukele bese kuphathele zona namuhla kaMgenge Ntombi, ithi nibe nobusuku obuhle siphinde sihlangane futhi kusasa ngesikhathi esifanayo.